sanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ya makhe. Space chances. Kuyaphila. Siyaphila. Ungibizelana? Hawu sesiwasukhuluma kabuhlungu kangaka manje. Mangithi ungibizelana, angithi ungibizile? Cha ngizodwa ngendlela yokubuza abantu ukuthi ngibizela ngathi Angazi vele ikhona indlela befanele ungibizelana. kanti yini masibisi ngempela phela mina. Yini kuphi ngithi ungibizele ngiyabuza ukuthi ungibizelani. Musukulwa phela ngithi angasho nokusho. Masusho nje ngakubuza kabuhlungu kanje ngibizela hayi. Cela ungitshele into ongibizele yona. Sikhona nisona mangibiza umakhalwane wami. Ungibizele ukuthi ngizothini lana kanti ngizobukana nawe. Masibisi kanti awudlule nentweni. Eyiphinto. Awu ngalento yenzeke izolo nje phela mina mangikhuluma ngibuye ngikhulume enganaki. Kwenzekeni izolo? Nawe uyangazi ukuthi ngumuntu onjani wena usangazini. Kwenzekeni izolo vele? Ngumuntu onjena vele. Awusho ungipikela ukuthi uyahamba usunabangani abasha aba uMamkhize abayizigwili njengawe eno 2 million nabo. Angisayilutho angisale namakhabethe amawuhlukayo. Cha hawu mina bengihlala uzuthi amakhabethe ami ama cornflakes ama with bix kusho wona usho kumina izolo. Cha bo mina bengingasho lokho bengisho sathi usho kunye. Masibisi mina sengidlulile lapho ngiyakholwa. Ukholwa yini wena? Ngicathi nawe nje ngekholwa uyazi ikholwa alinali lidiniwe. Ngakusasa nje. Angidinwanga kodwa into eyishilo ngiyayikhumbula yonke. Phela sidluleke lapha ngibizele okunye manje. Ngitshela into ngibizelana Makatha. Nokuphila kwami. Futhi uthi phela sengiyahamba ke manje ke. Nezolo ngitshelile nje indaba ukuthi uyahamba. Mana hayibo ngiyelonto nje manje. Ngiyelonto nje awupheke phela ngedrobheni. Njoba ke izola ngikutshelile ukuthi sixhumanileke bangithintileke bangithethe ngiwinile. Manje ke into esiyenzeka ke sengithinto ilontunje intombazane le yakhona bezivele kade kuyona engitshelile izolo. Isiyangitshela ke manje ukuthi namhlanje fanele ngifike ngizofaka ideposit. Ideposit yokuthi ngaphambi kokuthi kungene imali yami engiwinile. Ngiqale ngifaka ideposit ukuze bebone ukuthi ngumuntu wangempela yini yayizwa lonto. Bese bekwazi bengifakile imali yami sengiwinile ke kanjalo ke. Wena ungena phi? Wo. Yini? Kuthi wafaka imali ukuze uthole imali engiwinile. Vele nje kalotho kwenziwa njalo vele? Wawina nilotho wena. Bengingibuze mengaba ngiyazi. Shuthi sobabili asazi shuthi yona indlela benza ngayo yonke. Uyakwamukela lokho ukuthi kahle? Ngizobaphikiselana entweni yabo. Angithi yabi lotho akusona yakithi akusona yakacela. Hayi Makatha angeke. Yini? Angizwa kahle ukuthi wafaka malini? U3.5 nje. Ufaka u3.5 ukuthi uthole u2 million. Iyayeza ingqondo kwena lonto. Ikuphi inkinga lapha? Ha u3.5 yini mawuqhathanisa no2 million? Makatha bafuna kahle bafunani bafuna ukubona ukuthi ibhenki lakho liyasebenza. Nca bafuna ukubona ukuthi angithi ichazile nje lento lentombazane ithi angazi kuyenza isikhathi mabethola inamba. Angithi bangithole ngenamba. Kuyenza ukuthi mabethola inamba uthi ina akusona inamba ngempela mhlambe irobot yabo. Manje baye bedinga ukuthi ufake ideposit. Imake Makatha singakafiki kwideposit. Yakufonela ke intombazane yakhuluma nawe waphendula. Beyithi robot ngesikhathi ukhuluma nawe. Emva ngo WhatsApp. Kale yangilontunja vele ngesikhathi ngivula ifoni ngithi ngisheka ifoni ngibone inamba engayazi ukuthi khona inamba engayazi eke yaza ngifonela ngo WhatsApp. Wayesethumela la nje ivoice note encane wathi nje ngicela ubambe ifoni ngikwalotho ethumela ivoice note. Yeah. Sasikhuluma ke nje ubutshela. Sengisho ukuthi ke nakhuluma waseyezwa ukuthi umuntu. Ne phela kodwa uthi ngokomthetho wakalotho usho njalo. Kusabe sekubo 3.5 po. Lalela ngiyaphuthuma ngoba ushilo uthe kungashayo lonto u10 ekseni ngakayifaki le mali. Fake ngiphuthume nje edrobheni. Makatha iscan lesi. Sengutholile ku3. Sengidinga la bakuscanner kodwa. Kwahle masibisi uyazi lapha indaba elotho. Makatha Kushoda 500 rand into engifuna kwena uthi ungiboleke 500 rand bese ngihamba ngiyodeposit ke. Anginawo. Emva kalokho sesimnandi ke mngani wami. Anginawo ke bandla 500. Kanjani nje empilweni yakho njoba umfazi ungaka nje awunawo 500 rand. Angithi ufuna manje lo 500? Anginawo. Hawu phela ungakhuluma nalo noNomusa, khulume nombongeni ungathi. Into yene lokhuluma ngayo. Angithi ufuna ukuhamba manje. UNomusa nje bese eleko eja nje uzobe ifakene lo mali. Kufanele umhlovuke phela kufakele kanti yini bakwethu? Oyi, utshele ngani indoda yakhe ikuphantela 500? Izomfica phambili ethi uzomthetha akafakele. Tshela ngoneni bakuphantela 500 anginayo imali. Anginayo ke nami. Ufone ngani Mamkhize? Manje uMamkhize ungena plan? Umngani wakho omusha. Hayibo. Kufanele uMamkhize umngani wakho omusha ungeke. Wemasipisi. Uyazi ukuthi iBhayibheli selikhuluma ngento enje?
liyeke iBhayibheli Makatha ngoba ulaza ulifundi. Lapha encwadini yezaga mathiwa akuvelwa kanye njengamadlebe. Ngithe kona yeke iBhayibheli aninazi imbongolo akunamandlebe ambongolo kuzaga. Kusuke ukukhulunywa ngendaba ukuthi yamkela umakhelwane wakho mayiphumelela kuqala. Ngoba nje manje ngiyabona ukuthi into ekubambile. Akuphe ukuthi awunayo imali, unayo imali wena. Kodwa manje sekubhlungu nje ukubona manje ukuthi sengiphumelela mina ngiyakudlula ke manje. Uphumelela uyazi. Ngiyalanda imali nje. Ikungasafuna ukungineza nje 500. Yazi ukuthi wematha uyabona masubuya. Uzomkhumbula uMasibisi, uzowakhumbula wonke amazwi engikutshela wona. Uzobe kuphela konke lokuba isiqaqaqa kwakho uyibona. Ngoba uzobe sekuphela uzobe usutshwamile. Imake sesingazukutshela kakhulu, ngifuna ukutshengisa ubufakazi ngoba ngiyabona ukuthi ukhuluma kanje. Ubufakazi bani? La intombazana athi ngiyakutshela ngikhuluma nayo intombazana ku WhatsApp. Yakhuluma nangephimbo la ngempela uzobona ukuthi umuntu wangempela. Nasi nesithombe, buka isithombe. Nasi isithombe sakhe asifakile ku WhatsApp. Angithi uyabona? Igama uMatlakala igama lakhe. Hayi, wo. uMatlakala osebenza. Yazi intombazana. Le? Uyasela. Awuyazi wena intombazana? Phela sengiyazi ngoba sengikhulumile nawe wena uyazi lapha. Ku TV, ngiyazela ku TV le ntombazana. Angithi phela ucishe usuke memezela wona iLotto. Angithi iLotto iyadlala na TV. Cha. Khona istory adlala kusona. Story sani? Udlala kwi-generation lo. Phela abantu baku-TV benza into ezihlukene akwazi lokho umuntu avele lapha nalapha. Ukarabo lo. Ya ukarabo lo. Yena ukarabo kuleso story sakho ke. Kodwa igama lakhe ngempela uMatlakala. Akayeni Matlakala ukarabo. Hawu konje ukarabo ubani? Manje uphikisana naye ngoba uyena oshilo. Akayeni Matlakala. Hayi wahle wena. Wematha, uzothini mangabe le ntombazane bekufonela? Lapha ya ku WhatsApp ifaka isithombe sikakarabo. Wesisi ize yakhuluma ngezwa nephimbo layo. Angiphiki ngento esho ngithi uzothini mengabe isithombeni ifake isithombe sikakarabo hayi isithombe sakho uMatlakala loyo. Umona wakho sisi usuzucofika konke usuzucaba ukhanda nezito. Ngizama ukusiza wena wesiduphu ngandini. Ukhanda nezitori ngeke. Ngizama ukusiza uvula ingqondo uyibone lento ukuthi ayihlangani. Musuku kuba isilima masiyithola le mali siyayihlukaniselana mina. Usuthi masiyithola. Wena ucabanga ngikwazi wena. Uyabikeli. Ngikwazi kudala mina noqopholo bakho. Ngobani ungazi ngani? Ingoba njengamanje nginqo 500 ukuthi ngini 500. Mase nguthozo usungitshela lezigobheni zami. Ukuthi nje angiphume kuwena angizobe angingabe imbungulu kwathini ushuthi uyabona ikhona lento ayikho ungicisha ngoba nakho usaba ukuthi uzojikela kanti ke ngikujikele Masibisi ayikho lento iscan lesi yascanwa la yangizwa manje impilo yami ayascana futhi uzongikhumbula weMasibisi yazo uzoyisola uwena uzoyisola bengithi ngiyakuzama uzama bengithi nginikeze ithuba lokugcinela ukuthi ube ingxenye yempilo yami ngoba impilo yami izoshintsha manje ngamane ngihlale sisingayona ingxenye yempilo ngiyabala 1 bala 2 3 ufuna ufika kuba phuma empilweni yami sengiphumile ngizohamba ngiyoboleka kwabanye abafazi baningi abafazi hayi ke ngani yakwethu noma sefanga ukuthi uyikhokhe futhi ungezi umuntu akaSibisi uyazi ngikhokheni sofuna ukhokhe leyo mali ungezongichiphizela ngathi inkawu sothi Masibisi uzingezi kumina uyangizwa sengithini ngoba ngeke ngisazingena indaba zakho ngobe ngubonaphi uthenge isikhwama yokuphatha ngamasaka ngathi uphuma kovuna ubhontshisi ya kodwa uzongifunda ungiqonda kanjalo uzongazi don't cry for me ungakhaleli ngoba phela ucabanga ukuthi wena wedwa umfazi ongangiboleka imali la endaweni awusale kanjalo waba abafazi abangangiboleka imali wena nje sala lapho kulowo mavungu wakho uhlala kuona uphinde ungibone ngena lapho exhokozini egoqweni lengulubu nje lezimezi hey wematha ave zidlala ngathi izingane njani makhelwane ngiyaphila mpema njani ngiyaphila usale kahle kodwa ngikahle wena uhambe kahle Masibisi yami dideka la awunayo airtime encane la ngifuna uzontonza ngifuna umfonela ufuna ukufonela bani inkinga ilontunja uma lontunja uMatlakala angisamtholi la ku WhatsApp anomphelo la amadatha yini ngoba inkinga manje besilosikhuluma ku WhatsApp ngithe manje ngicela ukukhuluma naye phela ngicela kuseni njengoba ade ngihamba nje ngiyofaka imali manje Matha usho ukuthini uthi awusamtholi elontunja mangimfakela ngimthumelela la ku WhatsApp akusahambi nje sekuvele ngahambi kanti futhi ngeke ngazama nokumfonela ngeke ngabona uthi ngibona ngeke ngabona ucingo lomunye umfazi lapha edrobheni ngathi angifone kwaba ngathi inamba engangeni nje enhloko kwathi inamba engakazi bekhona yayizwa lonto khona umfazi ongifonisile lapha manje angazi ngoba nala WhatsApp akusahambi nje sekusuke nalesithombe lesakhe lapha ku WhatsApp yebo into bengisho wena uyayibona
Inde. Ngikade ngisho wena. La. Mathana manje akabantu scam lesi. Yabo nayi lontunja. Isithombe sakhe lensenze nje. Ngizidlele nalo ucado lwami. Uyangiziba lento ngisho. I-network ikhona eGoli yahlambe into njalo ngenza ukuthi iseGoli la ngekho khona i-network. Kana ucinga ufanele uNdlovu manje bonke umtholeni. Kade ngiqeda ukukhuluma noNomusa. Kade ngiqeda ukukhuluma noNdlovu, kade ngakhuluma noNomusa. Phenomusa akekho eGoli. Ngithi kuwena kade ngiqeda ukukhuluma noNdlovu, ngase ngikhuluma noNomusa. Mhlambe Sakhuluma nje futhi isikhathi eside kwangabe nankinga ye-network. Cishe amadatha kodwa ngekho iko ngithi mina ngicela ungiboleke. Amadatha akabana ngekho. Kamahlakala phela. Awusowazi nani ukuthi akana amadatha? Akana amadatha asebenza kaLotto? Hawu phela mhlamba kanawo. Ubefona ngeyakhe ngathi namba ave fona ngenamba yasemsebenzini kaLotto ngithi usho njalo kumina. Inamba yakhe ngitshengisile ekseni ukuthi kunesithombe sakhe ku WhatsApp wakhe. Wematha. Uyabona yini ukuthi usikenyiwe na uzovuma noma cha? Ncaba angithi manje into engibuka ukuthi cishe baningi abanye abantu axhumana nabo. Ifoni yakhe agcina manje ikhathazwa yilo. Usazolutho usazophela kuphela. Ngitheni wena ngikuza ukuthi ikhona yini into ekuthiwa mawukuthiwa kuzofika imali kuwena, kuthi uyifaka imali yokuthi iyolanda imali. Wakwazi into enjalo wena? Akwazi welontunju ngoba imali mina vele kahle kahle imali sengifakile. Ngimfakele nje yonke imali ebeyidinga ngoba nalo 500 rand ongcishewe. Scam. Ngiyakuphinda lokho engikushoyo. Scam lesi. Akwazi yabo nje manje into esingayenza ke mhlawumbe ngabe sigcine singathulani ukuthi ngilontunje ngivukele mina sambe sekhona kwaLotto yabona Manje mawuthi ushubani uzama noMamkhisi? uMamkhisi ungena plan ngithi hayi ngathi ungena kuMamkhisi umngani wakho ngithi umngani wakho omusha usho kanje ukuthi ungena awumasipisi usho uthini manje ngoMasipisi awukholwa yini wena vele ngikholwa yini vele sahlele kuloo nto le bengiyikhuluma nje nakhona ngidlala ubudlala noba nawe mina bengicokola nje bengithi siyalontunje hayi ke sisi mina bengangcokoli angiyithathanga nje ngencoko lonto boyikhuluma kumina ungidele namakhabetha ami usuyancokola ncaba kodwa phela manje wena mawubuka la ngoba le namba mawuyishala kuvelani kuyavelana ukuthi mhlambe isakhona yini ngoba manje into ayisho lo mama ungifonisile uthi le namba nje kuvela ukuthi ngathi ayisekho nje inhlobo uyabona ngifuna ukwazi lokho mina yabona awuyibizi ngivela uyibukela ingenana lezi namba zamanje ayi matha le namba noma uyibuka nje ngathi inamba engekho nje le ubevele kufonela ngale namba nenamba ngibazi lawo 078 ukuthi babetheni isisi kuthiwa yi-exist le namba hayi kanjani ischem lesi Makatha njengoba ngikutshela ischem lesi Makatha akwazi phela ukuba iscan mina sengifaka imali yami uskeniwe sisi bakuskenile ngitshela ungifaka u3.5 lo bengikhuluma ngawo ngifake wonke ngitholile no5 lo bengifuna uthathe ku5 awuhambe phela ngawuboleka kwamantanzi uboleke imali zabantu Makatha kwanu 3000 uthathe bebe ayibo bekowami lo matha awunawo 3000 ohleli wena awunawo nje imali yo3000 uthi unemali 3000 ohleli uthathe ku3000 imali kagogo wemalo ugogo lo uthaka phuma indabeni zakho uphinde wathatha imali yakhe futhi phela bengaziphela izobuya imali yakhe bese ukuthi mase ifuna le vele sikhona imali umtshelanga nokumtshelani awubenzomtshelani gogo nawe yamazi nje unjani bezobe sefuna ukhathi kule mali enkulu ibizi manje kuzokwenza njani njengoba ukhathi ungasekho asaphe ngiphelezele sekalotho angila uyazi nawe ukuthi ngiye lapha fonela uMamkhisi awufone ngani uMamkhisi umngani wakho fonela uMamkhisi abane igwili nabo into engicabanga ngamasibisi mhlambe ezosiza ukuthi ngivele sithathe isithombe sakhe sihambe simfuna ngaso uyabona lonto le Matha isithombe sakhe sisekhona lese besifake lapha ku WhatsApp kwakhe uyabona awulaleli wena ngikutshelile kwasekuseni ukuthi le ntombazane le ile ntombazane eyidlala ku TV le asambe akulula kakhulu mangabe intombi mangabe ubuya asebenza kwa TV ke yabona uyimali Matha wosibuka leso story edlala kusona kwaphela uzokwazi ukuqhathanisa izwi lakhe nezwi lalo kade ukhuluma naye awungazi ngani phela mina abesuthu bayafana nje kumina bakhuluma into efanayo ukhuluma isuthu phela befana kodwa uzuthi izulu sakhe sinesuthu phakathi
Hayi, lona ulo ukarabo phela lona. Ngisho lokho nje ukuthi ke njobe kushuthi igama lakhe ngempela phela uMatlakala ngithi. Akayena uMatlakala lona. Uthi phela kusetshenziswa phela igama ngempela masibisi kanti wena ube isidomi kanje. Cha ngisho igama lakhe ngempela akayena uMatlakala lo nalesi sithombe. Ukarabo igama la ku TV angithi nawe ushilo nawe igama lase story. Shuthi la ngempela uMatlakala. Cha kwakukhoni. Igama lakho kwakukhoni. Mhlawumbe igama lakhe lesibili phela kuyenza umhlaba. Hayi wayengani Matlakala. Konje sibongo wabani? Konje wawela ntombazane siwango. Matha, akubona manje emqondweni yakho ukuthi scam lesi? Awukonto uskeniwe la? Masimfaka kokusekulezi dozo Facebook ngeke sebemthole. Baphela isithombe Facebook wena uzofaka kwabani uqhaso. Socela phela ukukhulu bafake isithombe sakhe sifundise nawo Matlakala. Hayi ngeke uyenze leyo nto. Uye nje lona. Cha, ngeke uyenze lento uzothi uma ufaka lesi sithombe, ufake isithombe sale ntombazane kube le ntombazane engiyishoyo. Ibe siyakubopha ukuthi wabo uyifake Phela kwasika la iswini masibisi. Uzofunda ukungilalela kodwa Makatha kubhlungu kunjalo kodwa kufana ngikutshela iqiniso uzofunda ukungilalela. Uyithatha Makatha uyithatha kakhulu. Meko into yanemali phakathi akusalalela muntu. Congezela amanzana olamule noshukela. Ushukela ngiyakwazi. Angeke uzofanele ngifuna amakhabethe amanyawo. Sikhohliwe. Bengidlala sisa. Dlala kabi. Amna noma iglucose kufanele ukushushe. Fonela uMamkhizi akulethele iglucose ungani wakho. Inizigwili naye. Ongeke. Ngiyawa. Yiwa. Ucathi ngizokusiza ngani Makatha wangidelela la. Wangitshela ukuthi uyahamba uyangishiya la. Usuyohlala nabangani bakho abakhulu, abanamagama amakhulu, enidle nabizimali ezinkulu o2 million, usiyosonto eziqokweni ezinkulu. Zo Jesus hayi. Manje uzongangibamba vele masibisi. Ngiyibamba. Ngibe ngiwo. Eyiwe. Kanti uDimonilini wena waphela ngithi ngiyawa lana. Anginandaba nje nayo nto. Yiwa nje mawuwa ngeke ngize ngikubambe. Ungitelele Ungitelele kabi wena. Uzobuya nemali igcwele lilisako liphethe. Ngisazophinde ngizame ukuthi ngizophinde ngidlale lotho. Yabo manje ngiyawini. Uzoyikhokha ngani imali yakho ngongitshela? Ngandlo ukuthi ngempela ngizobona Imali yakho uzoyikhokha ngani? Kodwa wena nje khohlwa yimina manje phuma ngempela. Niphumile vele wena noMamkhize wena uze bakho. Umuntu engiswenka naye. Ngigqoke ezinkulu. Uyalunga avungezwa sikhohlakala. Hawu, okumfazi imoni yena lo. Hamba ngitsakela la. Phela konke manje.